uthumela umlilo ngegama likaJesu. Sikhathele ukuluza, sikhathele ukufeyila, sikhathele amangenito zethu, sikhathele ama-invoice angabhadele. Thumela umlilo, Magneto umnyama, kuvela ukhanya. Ngiyaphinda futhi magneto umnyama, kuvela ukhanya. Magneto umnyama, kuvela ukhanya. No longer darkness in your life. Amabhanti namathuza amnyama namasha namashobolo. Siyakudansa namhlanje ngegama likaJesu. Shout hallelujah. What a message, the dangerous prayer match. Which anyone who's responsible for the darkness of your life. Which anyone who's responsible for your downfall. Namhlanje siyaphakama ngegama likaJesu. Namhlanje siyaphakama ngegama likaJesu. Usizo lwethu luvela kuJehova. Namhlanje siyaphakama ngegama likaJesu. Abalwa nawe ngasese, abalwa nawe secretively, abalwa nawe ungazi. Namhlanje sithumela umlilo, sithumela umlilo. Shot fire. Are you ready for restoration? Lalela. Ufuna ube discipline. Ngeke silwana. Kunento yakulahlekela. Kunento yakulahlekela. Kunezinto ezakulahlekela. Kodwa la endlini khona abanazo. Osamkhulu. Kunento esahlala kodwa la endlini khona umuntu onayo leyo nto wena yakulahlekela. Awufuni wenze enkulu. Ngifuna nje just for 2 minutes. Uye kulowo muntu noma labo bantu ufike ukuthi ayi-connect. Ngoba lento siyilandayo kukhona abanazo already endlini. Believe God, you shall be established. But believe His prophet, you shall prosper in the name of Jesus. Uma unomuntu onento yakho endlini, hamba kuye njengamanje uthi ayi-connect. Iyathabakosha. Restoration season. Abuya namandla akho, abuya nengasibulo yakho, abuya nogomo lwakho. Ngegama likaJesu. Ilibakosha. Siamo in dosetto.